It's Select Africa TV update. Ngiyakubingelela mbukeli futhi ngiyakwamukela. Igama lami nginguSinenhlahla. Usende kukubi engozini yemoto umculi kaMaskandi uBobo Mfana odume ngokuthi umfana wePiki. Lengozi kuvela ukuthi ke imehlele le ethembisa eGoli. Unjomane uthe ubeyobheka uzakwabo ayana ngobese ngesikhathi evelelwa lengozi ngekhathi zabo 9 ebusuku. Kwenzeka konke nje lokhu uBobo uzokwethula album yakhe entsha esihloko sithi Look at Me ekwithela wayeka musical festival eShamase Garden eDavidson ngomgqibelo. Lensizwa ikhiphe ingoma eshisa ikhotha ethi senginomuntu kanye nethi ngakuxolela. Unjomane kuzobe eshiyelana inkundla nabanye ozawabo kuMaskandi okubala uShino Mtekhala iDSD abafana bakaMgqumeni uJavis Mnike uBig Zulu uTshathu Godo kanye nabanye abaningi. Sithemba leSelect Africa TV sifisela ukululama okusheshayo insizwa. Kanti masikhula phambili I MAFIKIZOLO iqembu lomculo elakhiwe uNhlanhla Ncinza noTheo Khosinkwe seligubha ke iminyaka engu25 lisendimeni yomculo. Leli qembu ligubhe ngokuhlonipha ingoma abatheke yokuhlonipha ke omamezala abaphethe kahle omakoti bakwabo ethi Mamezala. Le ngoma ikhishwe ngeviki ledlule kanti bafisherishe kuyo uSan Al musician noSimi intokazi yasemsinga. Kanti ke uNhlanhla walo leli qembu uthe bangelinye lamaqembu amadala kuleli kodwa balokhu beqhubeke njalo beyibambile endimeni yomculo. Ukugubha ke yonke leminyaka uthi ke bakhiphe le ngoma ngokubambisana nevideo. Waqhubha wathi kule ngoma bavele bacabanga izwe abaqhamuka kulo okuyiningizimu Afrika okuyilona enemicimbi eminingi. Ngakho ke le ngoma izoqhubeka nje nokujabulisa abantu emicimbini eyahlukene kuleli. Izona ke mbukeli wethu siphathele zona usuku namhlanje. Siyacela ungene page lethu ku YouTube uthi Select Africa TV, usubscribe, ulike, uphinde futhi ucommente kwi comment section. Igama lami nginguSinenhlahla, iSelect Africa TV update.